Akasekho emhlabeni uBheka Mchunu woKhozi FM. Nginibingelele ingane zawethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukisa. Mangabe uyaqala nqa ukuba nathi kule channel ungakhohlwa ucindezela subscribe button kanye nebell notification. Indaba eyingena namhlanje nokuvukwe nazo ezokudlula emhlabeni kwesihlabani soKhozi FM obiwumsakazi odume kakhulu osakaza usigiya ngengoma uBheka Mchunu. uBheka Mchunu kubikwa ukuthi udlule emhlabeni ngemuva kokubanjwa ukugula ukuthe kwathi kumqina kwamqinisa wase ephangalela esibhedlela lokho sikuthola ngemithombo yethu. So uBheka Mchunu uke waba omunye wabasakazi kwesinye sesiteshi esincane saseThekwini nokuyilapho kwathi uma ikhono lakhe likhula wase engena okhozini lapho ukhozini ufike washayela inhlelo ezahlukahlukene waze waduma kakhulu eseshayela usigiya ngengoma. Abaculi abaningi-ke nabantu abaningi nje abakendimeni nabalandeli bokhozi nemndeni sebedluliswe amazwi emndenini besho ukuthi alale ngokuthula uyidlalile indima yakhe. Lokho kuyindaba ezibuhlungu kakhulu ezivelela ukhozi kungakapheli nenyanga engakanani siyokhumbula ukuthi bebesanda ukudlulelwa omunye ozakwabo nako manje sokuphinda sishonelwa omunye futhi insizwa esencane ebeyinekhono elimangalisayo nomoya ophansi thina besike sibonele eduze ihlonipha imazwi omunye umuntu banga umndeni wakhe nehlobo nezalamane zingaxola sonke nje sithuthuzeke uNkulunkulu odalile sithi dudu kumndeni BK Mr Ratata ulale ngokuthula. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu uke wathi ukusipha wena isikhashana kepha kudalwa nguye umndeni ulale ngenxeba. Siyabonga, ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe kuyona le channel. Siyabonga, danke.